usuke ngajabule kusuke kunzima Kaluma, Maikala, usuke ngenime, usuke kunze, indoda, Maikala, Maikala, indoda, Maikala, nje, usuke kunze. Indoda, Maikala, Maikala, suke ingane, suke kunze, indoda, Maikala kanjena, Maikala, indoda, suke ingane. Usuke kunze Maikala Maikala indoda isuke ingajabule usuke kunze Maikala Maikala Kwenze njani manje mamoloko? Hayi mamloko. Awumencane vese kuthe ebusuku ngizophuphisa kabi. Yini into esho so ngublock nje. Hello, please let me know if my mom she's at peace. We buried her on the 6th of September. Hamba obuza ithuna phela. Ngingenaphi mina? Ngangingekho nasemncwabeni. Hawu, mina ngithi usaphila. Asekho. Zoe kunzima. Ngiyaphilani madoda. A very good evening to all the Zungu Nation and the visitors. You're very much welcome to be part of the Zungu tribe today. Ayikhaleni ke madoda konakele. Kodwa usuyinyanga yenzo. Ngempela uqale ngizobhula mina ukuthi ulele ngokuthula. West Party ngangingekho ngisho ebulawa wabulawa noma waphatha umkhuhlane washiya yena wabulawa yini bebakithi ahle wena akasekho nje sikhuluma bayaqina bomama benu ngiyadlala guys ngiyadlala uje ngicasula lo uzongibuza umsangane ebusuku siyahlola la ngihlolela bani ngazohlolela mina nina ke wezungu le lunch bar idliwa nini emhlana understand ukuthi imeleni angenibuza ukuthi idliwa nini no understand ukuthi ayimeli idliwe isowe kunzima Maikala Maikala indoda Maikala kanje kusuke kunze indoda Hi. I lost 700. Hi, you trying to battle? Yep. Want to run one? What's your name? How do I pronounce your name? All right, let's go Zungu Nation. What's up, good? Here we are. If you can double tap the screen, let's all move. Guys, I'm at double taps now as I'm legging. Wait. What you said? You said I lost my husband too on 23 Valentine's. Double taps, please. Sambulala nje ngama double taps. Guys ke nangu ke seqala enza umlingo ke. Ngicela ikep iselilodwa. Ilona engangenzela umehluko njengamanje. Just one cap real quick. One cap real quick isondele nganeno. Seems like une smoke esithanda ukuthi xaxa esayidini lakhe. Abanye double tap the screen. Donuts guys and caps.
Donuts and caps. Guys, angikayiboni gifts ngisabona ama-double taps kuphela. Which is gonna kill us. Kuzosikhila lokho madoda. Kuzosikhila ngempela. Oh, nangumthulist. Thuli ngikuthembe namhlanje unamandla ndoda. Should I trust? Should I put my hope ukuthi siyabalanda vandag? Futhi yini ubalanda ungangibuzile? Cha wena uyabhora ngoba phela uyazi ukuthi ufuna uqala ungibuze ukuthi ngibalande yini. Bese ngivuma ngithi mina fetch them. Lo chathula ukahle mfethu. Yazi nasemini bebukisa ngami nayizolo. Namhlanje sifuna ukubalanda. Ngibalande noma kawu4 nje. Hayi kakhulu. Malini umqhele wakho zonke. Oh no, it's not expensive. It's like 3,000. Guys, I need 3 roses to reach the target. So everybody send a rose. 2 more roses to go. 2 more roses. Just 1 more rose. Ongakayisend irose akayisend. Nakhuya. Sibize nonke ama-snipers amanye bafethu. Yazi kunomuntu engasambone nangiphathe kahle neze. Usimo. Guys, it's times 2. If you have a glove, please put your glove on. Please put your glove on if you have a glove. It's times 2. We're supposed to move right now. Tina, let's not forget to double tap the screen. Double tap the screen. Double tap the screen. Nakia, we have a glove, guys. We have a glove. Let's all play on the glove. Kade saqina nje ukubabulala ngenduku. Yazi kade. Kubuhlungu. Nakia. Please play on the glove, guys. Donuts on the glove. Thank you so much, Tuli. Ngangigcina nje ukubulala abantu ngenduku. Kade saqina ukubabhonye. Guys, please play donuts on the glove. Come on, play donuts on the glove. Ubani abanye ngisabazi la ekhaya. Sarang samazi. Naze namesha. Noma singamesha ngizombonga. Ngifuna nje ukumbhonya. Whether ngiyamesha ngimeshi, mina ngifuna nje ukubhonya umuntu. Ngoba manje into enzalayo unama gifters ayingozi kwipanel yakhe. Uyabo. Noma singamesha. Angifuneka understand amesho mina lapha. Ngizela ngoshuni. Guys, bizani nabanye, share the live to all the snipers. I need all the smoke. I need all the smoke, guys. I need all the smoke. Makunya smoke madoda ngisidinga sonke smoke. Umayikhala kanjena kusuke kunzima. Bafethu, double tap the screen tinabanye. Let's not forget to double tap the screen bafethu. Nimkade mehleli laphana njobe nama winner of5 nje, which means uyingozanyana ngasekugcineni. Ya uyingozanyana ngasekugcineni. Oncama babuye bonke. Bonke oncama. Badinga bonke oncama bala ekhaya boba 5 1 2 3 4 5 oyedwa usekhona. All right. Let's move, guys. Mehlenkoma beze. Guys, let's move. Guys, 30 seconds. Do something major. Sniper lo yamuntu asishaye. Sniper lo yamuntu asishaye, guys. So watch out. Watch out, guys. Watch out. Watch out, guys. Watch out. Nange sniper ngitheni? Umthulusti bengiyini ngaphandle kwakho. Suka sekade sagcina ukugoqoza umuntu. Hawu kade. Uponya nje umuntu le number nje ngisayazi la ekhaya. Tuli got a glove and a booster. Thank you so much to all the double tappers, all the gifters. Even my MVP, thank you so much, my MVP. Siyabonga kakhulu madoda. Manini mabile amaglove. Ubani omunye? Uyami uthola iglove noThuli wathola iglove. Mthobisi, thank you so much. You good? Yeah.
All right, follow me back. We shall play again. Okay, perfect. I'll follow you. All right, thank you. All right. Catch you around. Bye. Danko mthulusi. Awu danko madoda. Ake sithethe nje isibhaxo simbalwa. Kade sagcina ukubabhonya. Sekuhlala nje kugoqozwa thina la ekhaya. Ayifuthi kulezi insuku besiyisidlo senduku madoda. Manje kancane nesimo esincane ngifuna ukusilungisa la se laptop. Isimo esincane nje se laptop. Kahle ngifuna ukushaja lapha so ifuna my charge. So sisenkingeni. Hello. Hello. You good? Yes, you. I'm very much okay. Okay. All right. Double tap the screen, guys. Don't forget. Double tap the screen. Asidlaleni sonke. Kwenzakalani manje? Mapha ngizama ukucharge lapha. Double tap the screen, guys. Let's move. Double tap the screen. It's times 2. Can you guys times 2? Let's operate. Let's operate times 2 njengamanje. We have a glove, guys. We have a glove. Let's operate on the glove. It's times 3. Let's operate on the glove. Ooh, shit, it's almost done. Shit. Uyazi uyikeje kancane kanjani leya times 3. Kancane. But you were almost there. You were almost there. I don't know what's happening. My manini yes. Asibeswina madoda. Sizama ukuyicharger na. Ngamangala nje uthi yini ngafuna ukucharge. 3 people to send roses. Let's reach the target. 3 people send roses. Let's reach what you call a target. Danko. Times 3, guys. If you have a glove, yum, put your glove on. Yum, put your glove on, please, real quick. Faka iglove yakho yum. Ufike uthinta nje ibox le pink eduze kwayo. Guys, uyasidla lo muntu eduze kwayo. Kukhona u-exclusive. Ngale ka-exclusive khona isign ye-king, ye-crown. Ufaka lo chofa lo crown, usend iglove. Yum, you're wasting time. Welele, glove tholo wrong lana. Yum, we need the glove. Kanti wenze njani manje? Because you have the glove. Yo, hayi msazi. Bafathi yum uthule ne-glove. I'm not understanding why. Sekuze kwaphela times 3. What happened? Yum. Awukwazi ukulifaka noma ukhethe nje ukuthi awulifaki or you are no longer here. Guys, umuntu ingozi emekwazi ukusniper ahlale lapha na ngentshele. Athi ngibo uyedwa futhi umuntu omsniperayo level 24. Yeah, sisenkingeni. Uno level bani laba abanye? Level 27. Level 22. Level yes. All right. Unama level amaningi. But uphuma kanjani kwi match wazi ukuthi uphethe iglove? Iglove lizosiza thina sonke. How do you go outside a match while you know ukuthi uphethe iglove? Phela uma uphethe iglove usuke uphethe impilo yethu ngezandla wena. But ukhethe ukuphuma. Guys, don't forget to double tap. I double tapping iyasiza kakhulu bafethu.
times 3 with double taps. Yes. Double tap. Thank you, Mr. Zungu, for Double charging tap your the screen. iPhone 13 that Guys, you bought last cash. 30 seconds. She's gonna try to snipe. Please, let's send gifts, donuts and caps. Let's abanye double tap the screen. Thina abanye asizameni ukubaleka. Nangefaka iglove ke guys. She just put a glove on. She's trying to snipe. Please, let's gift and move. Uqeda kufaka iglove bafethu senkingeni. We are not safe at all. Please, somebody gift, somebody snipe up. Somebody, we have a glove as well, guys. Touch the glove, play on the glove. Touch the glove, play on the glove. Real quick, guys. Real quick. Play donuts on the glove. Play donuts on the glove. Oh, thank you. Finally. Ayana besifikele yena. Uthuli uthole iglove and the lightning. Yami uthole iglove and the mist. Yami sicela ungaphuma ematchini sikudinga, please. You wanna go again? Okay. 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 Yeah, futhi yasamena uprotect kade sagcina ukushaya abantu. Hawu. Ukupushe usephakatheni la ngoba nangila phakathi. Tapkajte, šta da vam kažem, ljudi moji. Ko izađe iz live-a nema sreću ljubavi, tako kažu. Alright, times 3, guys. Put the glove yam. Put the glove yako yam. Put the glove now, real quick. Tina, let's all play donuts on the glove and money guns on the glove. Put the glove yam. Kusane tu babu. Uzifaka late. Jo, ayingabusayifaka mfethu, hayi. Ungabusalifaka. Vele uliyeke, vele isikhathi siphelile. Ayikho lento ngishilo nje ngathi ungabusalifaka, ngalifaka website stress uphelile. Hey, ngeke. Yami. Vele ngiqeda amandla yami. Lapho wena uphethe amandla, aqedwa uwe amandla la endlini ke njengamanje. Like uyaza ngithi imiqala imatch first 30 seconds kuzoba ne times 3 lapho. You put your glove lapho. Noma you wait kube khona lo times 3 lo wesibili. You put your glove lapho. Please don't wait ukuthi uzutshelwe uma uphethe glove. This goes to anyone who's going to receive a glove. Please don't wait. Uma wazi na speed, yaqala speed, put your glove on. Don't wait to be told. It goes to everyone ozothola iglove, not to yami yedwa. Anyone who's going to get a glove, please don't wait to be told. Wakhona speed nje, put your glove on, please. I'm not attacking yami. Please hear me well. Sengisho nje ukuthi ngifaka isikole ko wonke umuntu because she's not the only one who's going to receive a glove. Nakia, anyone who has a glove right now, put it on. Bye, correct. Okay. Siyabonga. Ube right. Guys, put the glove on. Let's try to move high. Put the glove on. Let's try to move high. Ngiyamiyeka madoda nimbona into sniper ngithi. Double tap the screen thina abanye singenawo ama gift. Let's not forget that. Let's all double tap the screen thina singenawo ama gift. Thina abanye sidlala ama donuts. Singamiyeki. Uyasniper lo muntu ekugcineni. Uba lo faka imist. Uyam nimxolele nezo. Uyibhayizela nje natural. Imist ifaka ku last 30 seconds. Usayigqishile uyam khona manje. Siyabonga yami uyabangena. Ngichaza ukuthi uyi big player kodwa wazi futhi awuyingeni leyo. Wena uyalwa la. Oh yami. Yami uyimpi bafethu. Nithandana ngathandi. Uyi man of the match namhlanje. And again, tell she's gonna get the glove again because she's playing. Benokamadlula. Bazoyithola. Uyabalanda she mangifuna ukungasho. Ufika uthi glove ayidlalele yena khona lapho futhi. Abonje ngathi badlala kancane afaka imist khona la. Uyadlala wena. Balande yami phekwabo.
Ngabaxoleli. Double tap the screen guys. Ningamvumela sniper lo. Guys nimbonile lo ne-sniper esinzima. Angqona uvela athi gqu ahlale 1.5. Double tap the screen nathi asibe above lo number kanjalo. Lo ne-sniper sibi. Singamyeki. Pay wabo yami. Pay wabo. Everybody send roses, everybody send donuts. Double tap the screen. Namhlanje ngifuna nje ukulokhu ngibashayile nje. At least umthobisi use online usezobuya zengapha naye azosilekelela. Namhlanje ngifuna nje ukulokhu ngishayile nje. Noma ngabashanga kakhulu but angifuni ukudliwa. Angifuni ukudliwa namhlanje. I don't like that. Nje kube isibhaxo nje sikhona namhlanje. Watch out guys, watch out. Share snipers. Ningavumi. Welcome Amgelo. Nice to see you. Oh, thank you. Yum Notuli, you got the gloves. Thank you so much, the double tap. Thank you so much, Sandra, for the match. We'll play sometime again. Okay, thank you. All Bye. Alright. Thank you so much, MVP. Everybody was gifting, everybody was double tapping the screen. It means so much to me. Manje wezongile lunch bar elapha lethenga. Yebo, iyo kanye. Oh, yum. The Kero Foundation invites you over lab. Brother. Hello, brother. Hey, lab. Let's go for the one match. Are you ready? Okay, send me invite. Let me lab madoda lab ethuli. Let's go. Send your invite. Sorry. Guys. Bangidlile mina laba bafethu. Bavele bahlala ku 10,000 nabakhumbulana. Laba lokubeculisa kwensango. Double tap the screen asambeni bafethu. Singadliwa amabhemane futhi ngeke. Laba bafana bazo bangijwayele kaphela. Mabe ngangidla kabili angenziwa kanjalo mina. Kwa TikTok lo nje ngamani ungiblock ungiqede. Double tap the screen guys, let's move. Let's gift. Laba bafana bavele bayohlala ku 4,000 emini. Ngathi mina how? Nengane nangu fortunate. Senginethemba ke fortunate mase ukhona. Nethemba ke man nanovi ka Vikilicious. Now I have hope ukuthi bafethu laba sobabhonya. Aw times 2 guys, let's move. Ya weshe ngomncane ayi msungedelela wena. Uyangikhwenza phela wena manje. Ngidelela nje kakhulu. She ngomncane makwenze njani? Msungeyisa. I'm not trying to be ushenge empilweni, I'm trying to be uzungu. Minji. Wasiphatha ngikho omncane kushenge ngimdala kabi. Msanje musungeyisa. Double tap the screen, let's move. Uyeyisa kahle nje, ungaphindi uyisho lonto le. There's a times 2 coming guys. Let's move on the times 2. Watch out for a snipe. Bavele ba snipe kakhulu. Uthula kuhambeki. Akafuni uthula ngidliwe ngitshele mina. Umani uyasho nje ukuthi uyahamba. Akafuni nje ngidliwe, akathandi. Guys, let's move. 3 roses. Nangu kasi. Double tap the screen guys, let's move. 3 roses and then there's going to be a times 2. I need a glove. Lapho ngiyagula ubakithi. I need a glove guys. I need a glove, a real quick money guns on times 2. The only thing engasiza cause ba sniper labafana. Money guns on times 2. Let's move. Money guns on times 2. Singabayeki. There is a glove guys. Please play donuts. Ngitheni bazondiza nebo. Touch the glove. Donuts on times 2. Donuts on times 2 guys. Ngishilo ngathi bazondiza. Buka manje benzani. Guys, please play donuts on the glove. Play donuts on the glove. Not again. Bazidlile mina hayi futhi. Angisifuna isibhaxo sibili. Ngeke. Ngiyanqaba madoda. Play donuts on the glove. Let's go guys. Let's move. Thank you so much Thuli. You are such a big fighter.
Let's go, guys. Labantu ngingitshela ukuthi ba-sniper. Yabo nje bavele bashaya isniper esikhulu kwi-speed. Bayakuyeka kube ngathi ispeed siyaphela. Uma sesisalelo 10 seconds speed, baya-sniper. Last 30 seconds, baya-sniper futhi. So guys, asihlanganiseni. Vicky, buyani madoda. Fortunate, asibuyeni madoda. Yam, Big Five, Lelo. Let's go guys. Ketho, Kasi, Milo, Mzukulu, asambeni guys. Everybody, let's be together. Asikwazi ukudlula abafana kabili. Onsangwini kabili. Ngeke South Africa ngeke. Ngeke South Africa ngeke. Bacula lapha bakhuluma oyedwa bakhulume bonke. Uzobezwe zwana athi nginivulele 1 second. Ready card. Let's go. Babis babangisona manje ngani. Hlangana Zulu. Ningavumi madoda. Ngibuya ukuyozwa. Ningavumi madoda. Everybody double tap the screen even if you're not gifting. Double tap the screen. Send as many gifts as we can. So collect some gloves amaningi kule match. We can't lose. Support. I was just joking. I thought you will take it as a joke. It's very much okay if you see what you made a mistake. I just don't take a joke like that, but it's okay. Double tap the screen. Let's move. Tania, let's move. Thank you so much, Tania. Let's move. Guys, they're trying to catch up. If you have a glove, please put it on last 30 seconds. Bese siyabaleka because they will try to catch up. Baya sniper on last 30 seconds. Sengiyazi game yabo. If you have a glove, luyifake kusasemanje. Fake iglove yakho kusasemanje. Tina, let's all operate on the glove. Caps, money guns, galaxies, because bavele bandize nge-galaxy nje. Nibonile nani. Asambeni bafethu. If you have a glove, put it on. Let's move. Nanko! Ubani oqala udlala igame enhle kanje. Danko Khasi. That was a good move. Thina asibalekeniki ihema isabashaya. Asigifteni kakhulu ihema isabashaya. Cause ama-galaxy amabili basidlile njengamanje. Danko. Let's move guys. Cause ama-galaxy amabili sidliwe thina manje. Singavumi. We can't lose. Naba bebuya. We can't lose twice. Not twice. Danko. Really unfortunate Tuli got the glove and a myth. Fortunate got the glove and lightning. Thank you so much. Goodbye, brother. Shout out to you. I'm not shout out to you, ngizonibhonya. Zinja. Bangidlile mina laba. Ngiyabonga. Thula ngoxoshi. Sit here. You will rest. Ecebo lwethu mntanami ngeke. Hey. Madoda. Nanglo kawano. Yeah, mfowethu. Shekonzi. Akekho wano. Angifune wano. Nami akekho uthula. Nami uthula. Udlula. Cha nje ukuzoba match nawe ngisakwazi. Nami uwano akekho. Yabo. Nami uthuli njalo akekho. Akekho uthula uzobona. Woza sidlala. Anginabantu nafethu ngishaya vela nabantu abawuba. Awungathi nami nginabantu abawubani 92. Hawu. Awungazogana. Nakhona bangena bayaphuma. Manje ubona kanjani ukuthi abantu abakufanele abamphakela amahathi? Kubona. Uzwa inhlizweni webafu. Yabona nje inhliziyo uma besende something uzwa ukuthi qi. Isukiza kuwe ke lokhi. Cha sodla igame yodwa ngeke lokhu uzobukisa ngami la. Alright. Wethuli akekho wano. Asithi ukubusa wabukisa ngami lo. Eyodwa nje. Tshwani. Sena ama-hands athi bafethu ngase madimakathi senda ama-hands athi noma 200 coins. Singamshaya njalo umuntu lona weyi. Hey. Ongena phela. Losenda usuyile phela. That's okay. Let's move it again. Ubani manje loyo? Asingabhalansi ngo-1 kuphela sihambe edimakathi. Edimakathi ngo times 3 ozayo.
Kuzwa nje? Anginamali. Ama-Reso 4 recharge bese cime sound no 4 roses please or recharge Yini ukulicharge manje? Hawu bapha abantu kanti abawu-3 Kodwa ukuthi lodinga. izongena dimakhathi sendama kuzo times 2 times 3 so send lapha abawu-3 abasenda ama-roses only 3 people wesive wesi-precious Anginamali. another 2 bemele kufakela imali siyithenge lento siyisendele straight ngengidlaya phela usibola another 2 Ubaruthi. you are late guys mana bosolisi oh ubese Angiboyenze ngapha uzobhakani. Ufuna ngiseni ibhubesi. Ha? Kahlanye. Touch the glove, let's go. Rose. yeah Touch the glove, let's mana move. ngisho Touch the glove, let's move. Danko. Bukisa wethuli, bukisa mntana. Ithuba lakho. wayisend send ama-heart to kanso Mhlawumbe emthaneni. i-lion Ngeke uzongakhe. senda lokhu Man, you are 5 points short of 10. Lalane sibhaqa. hayi uyazama thi makatso shemo Zamanzi amuntu engekho. Lento ayizamayo ayikho. Yokushaya uzufonelwe. Bakutshela ukuthi miyeke sombamba ngenye imini, ngushaya nje. Ubhonya ubhedi network. Shaya yami, shaya Thuli, shaya Viki, shaya Fortunate, shaya Lelo. Bonya. Ngifuna nanza lento ekuthiwa isihluku nje. Bonyani my kids, bonyani. Bonyani my kids, bonyani. Everything asihlale noma 3000 simshaye ngenamba solid nje 3000. 3000 simshaye nje ngenamba solid quick. Fika nje 3000 ngokusheshsha. asiphindeni Hayi angiphindi say 1. Awuna smoke. hayi 2 Hayi 2 smoke awunaso. indawo ufuna ngishaya asiphindeni ufuna ukushaya Awuna smoke angufuni. asambe woza Cha. Thuli got the glove and the lightning. Yam got the glove and the lightning. kanti ukhona uThulu ngesihlima Uthuli bawu3 la ekhaya. Uthuli obasted akekho. namanye amazi phela hawu Buka lapha ukhona uye lo cha woza Manje yini ufuna ukudlala nami ngoba nathi sekukhona abantu akuthiwa omagumede. Lo magumede akusiyona amagumede amhlokha lo. woza Yini ufuna ukudlala nami futhi? yazi le phone nganoma ngiyanyakaza lapha Kade berecharger uthe ufuna ukubukisa ngawe. Sobona ke namhlanje kukhona oViki no Fortune. Uye usefikile. Ubani usefikile uwano. Makatsi unayo umuntu ozokulekela sambeni Hawu. Shit kwafika uwano Thuli. Viki Fortunate, we need to recharge as hard as we can. le file isebenza kanjani
Usengenile ungiphindisa imatch kanti uyase kufika u1-0. Singarechargeile kanje. Ngifuna Wi-Fi lenje. Na ile ncodongweni lapho. Wemtho. iWi-Fi la isebenza kanjani? Cha nginama amadatha ami kuleyo. Four Roses, let's move. Hello Spio Twala. Welcome back. Mudlala nami usuyahamba uyofona wena. Usuyafona umdlala nami. Angifoni. Amarosa u4 another 2. Usuyafona ubiza ubackup. Bukuse ngami. Another two people, not you wena one not Makatso. Omunye seceleni. Asambeni bafethu, double tap the screen. Singamshaya umuntu ngama double taps. Amagumathi. Singamshaya nje ngama double taps. One more. Sibaningi kabi. Spio Twala, where you? Kade ebasendela imali ethi abarecharge. Ogcina phela iRose bafethu. Hawu. Engayenza into enjalo. Enze njani? Kade usendela abantu imali uthi abarecharge. Hawu ayikho ke lonto lo. Musuqala ucabanga ukwenzile. Hayibo. Ngoba ngihlalele endlini nje nami Nami emagumbeni la Soweto. Naba besha abantu bathi bakuzwe guys asambeni Thania. Buyani Vicky, Ndoni. It's a lie. Asambeni madoda asambeni Let's naza. move. Asambeni Makatso, let's move. 100 coins. Manje money gun, ozothi money gun. Money gun sidlulela umuntu. Nange sibalekela madoda singamiyeka ahambe. Let's move. Let's move. Take figure one okwahamba u2. Let's move. Asambeni bafethu singamiyeki. Money gun nje yodwa. Spio Twala na backup. Move. Bafika u1 okwahamba u2 yasesihamba usinda. Where's Dimakatso? Oyo Richard uthulu wakho. Lutho hambile. Bam. Bafethu times 2 asambeni. Caps money guns. Kuno times 2 asambeni mabhe. Caps and money guns. Caps and money guns bafethu. Wano khona ko 200 coin oyicrispy siyangazi bani. Sipusha ngakho ke manje. Siphinde sipusha ngama crowns odwa emva kalapho. Bafethu siyamiyeka lo muntu lona. Ngenxa nje ka1 senesaba. Alwale Tepani babhe masambeni. Siphiwe ngathi usenamandla lapho umzana. Let's move. Vicky buyani madoda. Hawu. Fortunate buyani yami. Lokho nama ukuzinyoni la ekhanda. Sambeni. Bafethu lo muntu bese shisha ngegalaxy nje ngamanje. Ubona. Alwale tap the screen. Ngegalaxy nje ngamanje. Ozoncenga la. Mina ngikwazi uncenga wathi hey futhe party la. Hayi slimile lezi. Ihambile uthu. Dawa audition. Bengasnipe labantu. Awuso sniper kanjani uthule ngasekho ndoda. Namanga yabuya. Ubesevalela isilo uthule ngimfosile ukudlala nawe ngathi adlala imatch eyodwa. Uthe iphela waphuma. Ufosa kanjani? Uyangijuma engekho wano. Bafethu have a glove. Let's play on the glove real quick. Hawe asambeni Is it nawo. possible to play Galaxy on the glove? A Galaxy on the glove bafethu. Fuck you hamba usinda wena. Hayibo kanjani kushaya ngaka? Kanjani kushaya ngaka? Awungishaya ngaka ingophe ngishaya isniper sami masingekho kuphela. Nami ngusha. Kade ngushaya nje manje. Isniper sakho singekho. Lento engisho ukuthi kade ngushaya nje manje. Uputhe class solid. Uyami utshela. Ngeke ngidlale nayo isniper sami singekho ndoda. Ngeke ngenza islima lokho yahlala. Athi nabantu abangaka. Bethu ngifuse bye kakhulu. Hayi utakiwe. Hayi.
Uyahlanya. namhlanje kubaleka Ufuna ungigibele ekhanda. Nakhona ngishaya ngo-1.7 ngikushaya ngo-4,000 mina. ngiyabaleka Ngikushaya ngo-4,000 mina. Wena ungishaya ngo-1. uyachaza manje Hayi aseke isniper sami baba ngeke bye. alwande ngisegoli ngihluphekile la abantu bakhona mangithukayo Buka wano wakho uzobhabhayisa la bye wano. Kodwa nje ngiyalifisa usuku la okuzobhekana khona wena nesniper sami. Ukuthi ufikelele late namhlanje. yazi usibona uhlela usuku ke Ayifuna sihlela usuku ndothi lento engiyibukayo nami. Cause uwano o late thina sifikile naye uthule khona bese sodlala imatch e1 vele bese uyalala. Kanti uwano akekho. Mase lala uthuli usiyafika uwano. Ubungamfoneli ngani isuka. hayi phela ngibonanga kodwa phela sengamvusa uthuli nawe Angeke ulele ndoda kade edlala hey. oh Lungile kodwa ke sizophinde siphinde. hayi kuhluphi Alright sharp wenkunzi. ciao Aw papa ema 101 hey. Ku strong lokho ku 1 no bafethu. Weyam iglove siyifaka on the last 30 seconds, not 10 seconds. Hello, Oh, I'm okay, and you? very nice. I don't really have anybody right now. But let's try, sure. Same as me, I only have a few people. Hi, young shy. How are you doing? Ngangithethisa wezulu ngifone egulayo. Angikuthethisa inkabi yami, ngiyakwazi inkunzi. Ngiyakwazi inkunzi bakithi. Ufuna ngikuthengele ifoni. Ufuna nje ngusikele umacekeceke wocingo. ×2 guys, come on, let's double tap the screen. Angithi awekho ama gift, as double tap the screen ke, sendena ama gifts amancane, ama donuts, ama roses. Ama donuts, ama roses. U×2 bonke siyadliwa ke manje. Ngekephi elilodwa nje, kephi elilodwa. Asimhubheni ke ngama roses nama double taps. Asimhubheni ngama roses nama double taps. Simsondeleni mawala madoda. Ngama roses nama double taps. Roses and double taps bafethu simsondeleni nje. Akakude ula eduze nje kwethu. Ula nje eduze kwamakhelwane. Nangu danko yami. Double tap the screen. Simsondeleni nje nge double tap. Ngeke ashaye. Akekho nje kude ula eduze. Ukwamakhelwane. Thania ngifuna nenze umlingo niyezwa yini? Kuno ×3 ozoqhamuka. Kulo ×3 ngifuna negijima ngamakepisi neqhoko. Namakepisi neqhoko. Three roses to reach the target. Two more roses. 2 more roses. Hayi madoda njena mana ngasafuna ukureach target. Senifuna zidliwe. Naza ngifuna nenze umlingo kule khunjana esiya kuyo. Ngifuna nenze umlingo ngamakepisi maye khona onamandla wemoney gun ayifaka imoney gun ngasibalekisa kakhulu kulontombazana. Imoney gun kushuthi nje kusokuwa amakepisi awu5 esehlangene because i500 coins nje. Anenze nomlingo asingadependeli kuthuli bafowethu ukuthi maye ngeke bashaya abantu. Asike sibashaye sisodwa nje. Sibabhonye nje sisodwa madoda. Kulo ×2, kulo ×3 lo cela nje onawo amandla emoney gun. Onawo nje amandla emoney gun awadedele madoda. Mayike yakungena nje. Anenze nomlingo ke. Kasi, Nazi, Vicky, Fortunate. Yami ngama money guns gala ngama ngeqhoko namakepisi nama donuts. Asigijime nakhe Nazi nakho-ke. Ile mpahla bengisho nje. Lelo isiqhoko nje noma ikepisi. Nakhe Thania. Asambeni madoda. Asikapakaleni ngale ngaphesheya akangasifici. Amakepisi neziqhoko madoda. Niyabona ukuthi kuvele kugijime kanjani. Caps neziqhoko. Danko naza. Caps neziqhoko madoda. Ningamiyeke eduze.
Asihlale nje noma ngale ka 1.5 kuzoba nzima ukusniper kuyi. 2 caps, 2 more caps, 2 more caps, 2 more caps. 2 more caps real quick bafowethu. Nakhuya thaniya nje. Hawu suka. Kubo wethu. Owaphi yena kodwa nkosami? Naleli ikhethini elisathu benja ke manje engaziqondi nje. Oh nangiphamela noma Mncube. Shothi ngisafe mina. Okay, we have a glove. Let's all play donuts on the glove. Faka nje noma 4 donuts noma 5 donuts on the glove. Nansi glove lapha phezulu. Ithinte bese usenda ama donuts on the glove. Asambeni. Mathothi glove yaphela asikayi operate. Donuts on the glove. Buyani Fortunate. Buyani yami. Nakunilala madoda. Ningalali madoda. Wake up. Wake up madoda. Uyizwe wake up call konakele. Uyizwe wake up call konakele madoda. Ikhethi ndinjani? Hawu. Isathu benje oluboni wena nta awusazi Zulu. Nangolu asibangeneni ke lu. Ngeke I need to follow this MVP yami. Olelo ngeke olelo benza kakhulu. Awungeke ngiyabafollowa mina. Ungafa. Ngibafollowa nje bonke. Osiqiniseko. Kasi ngimfollow Ulungelo, follow back Ulungelo. Induna, follow back Induna. Themkosi, follow back Themkosi. Follow back Melissa. Follow back umzukulu kaMacele. Ngeke phela niyalwa nina. Niyimpi. Thank you so much my MVP. There's someone who got the glove. Lelo, you got a glove and a lightning. Thank you so much to everyone who was playing. Thank you so much for the match. Call me fave. Thank you. Everyone was playing, everyone was gifting. Thank you so much. Lelo, we have a glove with you and a hammer. So please be alert. We'll use your glove on ×2. Lowest speed. Hi. How are you doing? You're good. Okay. So you took from me. Manini, asimhubheni nje simhadulise ngama double taps isikhathi eside. Thina singenawo ama gift. Asimhudule ngama double taps isikhathi eside noma singafika 300 ngama double taps. Ukuze makufika uspeed siyaqala siya gift. Waze wabumba boss. Uyibumba nani? Uyibumba nani? Double taps guys, let's go. Double taps, let's go. Awu ngicela kalinda mkhonto, angufollow awusenyakufollow. Double tap, let's move. Ayimuhle nje ngama double tap asifike noma ku 3 ngama double taps nama gifts amancane. Make waqhamuka ke uspeed ke sihamba ke ngama kepisi ke njengasekuqaleni. Akunabantu ngale but induku ibalekile. Induku ayivulelwe nje bekhona bengekho. There's a ×2 coming. Double tap the screen guys. Asiyeni kubo madoda. Kubo wemadoda. Athi ngiyolalela inkondlo. Ehla amathambo ebheke. Yes sis. I-target ngidinga ama donuts awu2 real quick. 2 donuts, actually 3 donuts. Everybody send a donuts guys. Come on. Asirichane i-target. Ngiyacela ama donut nakya. Another donut. Nakya. Oh, target rich nezinkunzi. Nezinkunzi my kids nezinkunzi. Aw suka. Lelo, please put your glove mom. Put your glove on. Lelo. Lelo deep. Put your glove on Lelo. Do you know how to operate your glove? Uthinta the pink box yama gift kube exclusive kube sign crown ngale uthinta lo crown kuzovela iglove lapha. Real quick Lelo. Guys, let's operate with donuts. It's ×2. Donuts and caps.
Come on, Vicky. Come on, Fortune. Nali glove salikona, guys. Donuts on the glove. We have 2 gloves. Donuts on the glove. Donuts on the glove. Let's operate. No roses on the glove, just donuts upwards. Donuts upwards. Donuts upwards. Kubo, matota, singabayeki. Let's play donuts on the glove. Donuts kwi glove baphela. Donuts eglavini madoda. Sasa ne glove. La siyisebenzisa singayimoshi. Touch the glove, send the donuts. Touch the glove, send the donuts. Baningi kakhulu ukuthi ingamancane kanje la donuts. Asambeni madoda. So lokho emile ku4. Ufuna ukusniper nje afika ku1000. Touch the glove bafethu donuts. Baningi kakhulu kabi. Ukuthi singahlula 1000. Ngeke sihlule Zungu Nation khona. Khona. Khona madoda. Khona madoda. Khona madoda. Khona madoda. Yoswa kodwa kulo 4. Double tap screen, double tap screen, double tap screen. Musukusaba. Musukusalela ngemumva woza. Woza sambe. Uthasiyephi bapi. Woza sigoduke. Uthasiyephi bapi. Woza sambe. Uthasiyephi bapi. Woza sigoduke. Uthasiyephi bapi. Woza sambe. Uthasiyephi bapi. Awuthi ngifonela uLuna, Luna sengimfolowile. Donuts ke bafethu. Usisaphi bapi. Woza sambe uthasiyephi bapi. Woza sambe usisaphi bapi. Woza usisaphi bapi. Woza sambe usisaphi bapi. Sniper ke madoda. Sniper ke madoda. Imatch kanje iphela kabuhlungu nje ngesniper singalindelekile. Sikaboshisa inhlamvu lo muntu uhleli no level 8 ngeke enze lutho. Okay, musho kanjalo ke inkunzi yami. Ngiyakuthemba umusho njalo. Hawu nakubanga ukhona. Nakubanga uvumbuka phi? Umfowazungu. Siyapha. Awu siyakubo madoda, siyakubo. Okay. Ayakho thola iglove bese uthola kanjani udavele sisiyezi singadlali. Phuma ntombazane. So much to all the double tappers, all the gifters up from the as tiny as a rose up until the biggest gift. I appreciate you guys a lot. Niyamsaba Dr. Maling. Dr. Maling niyamsaba. Sinawo amandla singamgoqoza. Everybody share the live to Umthobisi guys. Use uvumase. One Pretoria North. My brother Gren. Ninja. Khona njani? Hawu siyancenga. Uyadlala namhlanje? Yeah, sibangene. Sibambe 1. Okay. Thank you so much, guys. Please tap the screen, guys, and share the live today. Let's not lose even one match. Free State. Which is your BMW? Welcome. Double tap the screen, guys. Let's move. Share the live. Let's do the most. It's the last match of the day. Ngizoyidlala eyokugcina bafethu. Asenzeni something major. Ngiyanethemba ke madoda. Ngiyanethemba madoda. Mawala. Share the live. Ay uthuli ngaso uzobuya nje. So kwenze njani ngothuli? Mbuyiseni uthuli madoda. Buyisani uthuli. Double tap the screen, guys. It's time 2. Let's do something major. Let's do something major, bafethu. Zungu Nation. I lose. Fonela uthuli. Hayi live, online, mishereleni live nina. Double tap the screen, let's move.
Double tap the screen. Let's move. Let's go, guys. Let's go, guys. Let's go, guys. Let's go, guys. Everybody, double tap the screen and let's operate something. Let's operate something. And Temba Matuta, I lose. It's the last match of the day, Buffett. It's the last match of the day. Let's operate something. Let's not lose. Let's not lose the streaks that we have. Sibashereleni live madoda nabanye ababhemu esibamba nabo kulomkhankaso madoda lomdlalo wethu. Double tap the screen, guys. Ningakhohlwa ukudouble tap the screen. Kuyasebenza. 5 roses from 5 people. 5 roses from 5 people. 3 more roses. Ongakayisend irose ngicela send. We cannot. One more. Ongakayisend akayisend abafethu. We need to reach the target. We can't afford not to. 1 more rose, guys. Danko Ntando. Thank you so much. Guys, share the live to Ama Snipers at Otuli. It's ×2 right now. Let's operate something. Caps and donuts ke manje. Let's try to move njengamanje. Put your glove on if you have a glove. Let's operate something. Let's operate something. Donuts njengamanje bafethu. Let's do something. Ngama donuts and caps. Ngithi ngama donuts and caps. Njengoba ngena ama caps ngale, faka nama caps nani ngapha. Angena ama caps njengamanje. Deep. Come on, Naza. Buyani madoda. Yam. Caps bafethu, nakusodliwa. Ningayivuma into efana naleyo. Ningayivuma into enjalo. Double tap the screen, let's move, guys. Smart move, Lelo. Smart move, thank you. That was a smart move. That was a good delay for ×2. Double tap. Double tap the screen, let's move. Let's all tap, guys. Let's all tap. Guys, tap the screen. Donuts, caps. Let's operate perfect. Singadliwa madoda lana. How waskwazi. I lose madoda, I lose madoda. Ngama donuts nje singasondela size sifike. Thani secret madoda. Ama rose angeke sasiza. Ntando angeke sasiza ama rose. Sekonakele nje manje. Sidinga ama donuts kuyaphezulu. Asiphusheni ngama donuts. Asiphusheni mawala ngama donuts. Bafethu le matches is reasonable. Simana siwini nje nayibona si relax kahle kanjani. Yazi simana sifunde ukuyiwina madoda. Come on, let's operate donuts nje. With donuts and caps. Thank you so much Yam. Bazofaka la. Wena kanti ukuliphi side? Angikubona udlala, ngikubona uthepha, ngikubona nje ujabulela ukuthi uthi sisodliwa. Hayi ngizokuphuca. Ngizokuphuca amandla kaEzungu Nation. Angu-understand ukuthi wenze njani kanti. Double tap the screen, guys. Let's move. Donuts and caps. Nothing major. Donuts and caps. Last 2 seconds. Bafethu somebody snipe. Bafethu. Somebody snipe with the money gun. Bafethu hlangana Zungu Nation. Hawu. Hayi madoda. Hlangana Zungu Nation. Donuts and caps. Money guns. Donuts and caps. Money guns bafethu. Donuts and caps. Money guns. Zungu Nation. Nemiyeka. Shit, that was so close. Thank you so much, team. We tried our best. Thank you, Siyayivala. Thank you, Brian. Thank you. Thank you. Bengibuza uthi wanna go again noma siyivala. No, you can come again. Don't worry. All right. Yeah. Thank you so much, guys. Let me see. Okay, please send again. All right. Thank you so much. You got a love, Kiriboni. Thank you so much, Neo, Walufono, Otomo. Bafethu, it was not a hard game. Nawukatsheni awungeke ndoda sesidliwe close kanje 670
660 band something, but that was too close. Some gacha, let's operate something, madoda. Let's operate something times 2. Hawuthania buyan madoda, buyan madoda. Ngiyandinga ke njengamanje ngamakepisi. I need caps, guys. Let's go. Double tap the screen ngakhohlwa phela. Let's operate. Singabayeki ke bahambe manje. Not twice. Sizungu Nation. Aphiwe buyan madoda. Buyan madoda. Nazo ke. That's what I'm talking about. Let's all double tap the screen. Katshani, let's operate madoda. Sezidliwe lapha. Umoya wami usuphathe kabi. Asikwazi ukudliwa kabili. I lose madoda. I lose. Ngithembile amasukhona egatsheni enhle. Ngithembile madoda. Thania. Buyan madoda. Share the live to uThuli. Akabuyi uThuli. Awubuye wena. Buyi. Konakele manje. Sendela live kaningi ke manje. Sendela live kaningi ke uzobuya ngenkani. Operate, guys. Yum. Next time le gift seqeda kuyifaka times 2 khona izophindeka kabili. I need 3 roses, guys, from 3 people. It's the last match right now. 3 roses from 3 people. Reach the target, people. Let's go. Operate something. Asikwazi ukudliwa kabili. Hayi madoda. Kanti aseyona nezungu Nation thina. Sizinkunzi, ithi inkunzi. Times 2 njengamanje. Now let's operate. But they have a glove. If you have a glove, please ensure to put it on. You have a glove, put it on. If not, let's go with donut caps. Because bazama ukusniper njengamanje bane glove bona. Let's operate something, guys. Abangabuyi. Naba bedlula madoda. Abangabuyi, please. Hayi basaseduze. Katsheni lelo. Operate something, people. Baseduze kakhulu. Danko. We have a glove. Please, on the glove, guys. Touch the glove. Let's operate something. Hayi asikwazi ukudliwa kabili. Sengimbize wazowabuya uThuli. uThuli siyakudinga. Last match of the day. Let's operate something. On the glove, guys. Kanti ngiyagula. Ngeke phela ngidliwe kabili mina kwimatch engiyibona ukuthi kumele ngiwine. Ngeke. Guys, operate on the glove. Let's Danko sipesande. Danko. Asikwazi ukukuya konakele kanje Thuli. Uyazi siyakudzinga labantu ba sniper ekugcineni. Let's operate something, guys. Operate something. Let's do something. Match yokugcina yosuku le madoda. Let's make sure. Khuculula. Kahle dancer vala umlomo awazi uthini. Double tap the screen. Ubani nalo dance igama lakhe. Ubusi dancer Danko. Kahle busi. Guys, everything you send is multiplied by 2 right now. It's boosted. Let's go with gloves. Let's go with caps. Money guns. Let's operate. There is a boost bafethu. Basondela laba abantu. Ndlunkulu kandlela. Operate something. Ngiyathemba manginibona. Themba liyabuya. Danko Katsheni. Let's go with caps, guys. Saseduze kwabo, so we're not at peace makanje. Bazosidla. Ngicela amakepisi ke neqhoko manje. Makepisi iqhoko. Spesanda ukhichime nje ngekepisi. Ngikubona ukhichima ngekepisi nje. Operate on caps, guys. We can't afford to lose again. Uma sibayeka kanje sizodliwa. Guys, on the glove akayifake njengamanje. If you have a glove, please operate something. If you have a glove, please put your glove on. Come on, somebody should operate something. Lawan ba snipe ekugcineni madoda. Buka bafake glove. We have a glove as well. Please operate on the glove, guys. They are trying to move. Please operate on the glove. Send donuts. Bayabuya. Donuts, caps, money guns on the glove. Let's go, guys. Amakepisi. Hayi madoda bayabuya. We bafethu singabayeki naba bebuya. We ingane naba bekhambeka. Naba benza lento ekuthiwa umkhambeko. Yeni nazo. Abaningi bajikile endleleni.
Thank you so much, team. Everybody was playing. It was the last match of the day. I appreciate you guys a lot. From the double tappers, the gifters, and everyone on my MVP. Especially you got a glove and a hammer. Yum, you got a glove. Thank you so much. Shabalala, Shireel. Thank you. Send the angel. Oh, danko Thuli. Nakho hayi Thuli ke hamba olala ke manje. Siyalala ke manje. Hey, bekumele phela siwine le match. Bekumele siwine le match. Awubengeke phela awu. Last game please Zungu. Nizo giftani. Are you gonna gift? Manithi last game. Manithi last game, are you guys gonna gift? Vela uzwane injabulo yami. Angeke phela ngidliwe ukhona mina. Ithupha zami. Asiphumuleni kodwa manje ngicabanga kanjalo. Lo last match nje ngishilo ngathi lona. Hayi asiphumuleni ngempela bafethu. Thank you so much everyone who was part of the Zungu Nation. Let's meet tomorrow, same time, same place. 9:30 we are starting tomorrow. 9:30 we are starting. Silkeni. Aslaleni pen. Le lunch bar. Anikhohle lunch bar yami nini. Nidlale kahle madoda. Love and light. Let's meet again tomorrow, same time, same place.